Ibatali lika John chapter 19 chapter yonke lezoyithola lento elizoyikhuluma. Uma kufika enkosini eyayibizwa uPrati noma uMeshuleni besa nayo uJesu unembuzo. Wena uthembula abantu inkosi yami. Uyinkosi yami yakwaJuda. Ithi lenkosi wena ubula wena ukuthi uyinkosi phansi kwamakhosi akho. Ithi lendoda lalela mina ngisiyinkosi yezwe. Ukubona ngiyinkosi yezwe ninawo amabutho makhaphapha ninawo yini na amabutho bengavume ibanjwe abanamandla kodwa lalela namabutho enawo akakwazi ukumanya mina ngoba mina ngiyinkosi yasezulwini. Jesus abakwazi abakwethayo lo Musa sathola singafanele ukuthola lo Musa sokubula wathethelela. Jesus wenzenjani ngathethelela ngishenkantolo bofika khona ugwetho ubulala umuntu bathi ngena phakathi angeke bakuthethelele. Uhlala nezihlobo zakho nabazali bakho angeke bakuthethelele. Uze lapha phakathi umpheni wakini unkabeni kawuzwani kawuthethela nani kodwa wena igazi namazwi aphuma emlonyeni kaJesu esikhundleni sesono sakho washawa yena. Wamasashawa bayajabula baphosa ngamatshe bamthutha ngamatshe badabula ngengubo zakhe bashaya ngemvubu akushawa yena. Shaw isono sakho Master Jesus. Shaw isono sakho wena wangenayo imvumo yokuphela kuNkulunkulu. Genesis chapter 6 ukhola sibona khona uNkulunkulu wayisola ukuthi umenzeleni umuntu umuntu sohlukene ezinto ezimthume zona alibona igama likaJesu uthi uNkulunkulu njengamanje isikhulu sathi umuntu angimsuse emhlabeni ngoba akakwenza imizelo khona malibona igama likaJesu akawungane ngathi yathi inkosi esikhundleni sokuba ubona ukuyofa mina esonweni sakho ubona ukugcina mina Jesus ubona ukugcina mina ekade senza kimi ungena mina Jesus amajolo sekela amasikalekisi Jesus bakwasho umndeni wakini ukuthi umnyaka yaqala ukuthi uzofa ungenalutho baba bathethelele abakwazi abanje malibona igama likaJesu akutshela bathatha ithi nantiza ithi kimi nami ngobathethelele njengoba namathethelele nami ngobathethelele ziningi igaba suluma abasenza kimi emndenini emgane kuwo esihlotsheni engihlala naso asizwani nami ngihlala egameni elilodwa alithi mina ngathethelele kuba nami ngathethelele nami uyabathethelele angifana uyabathethelele abangithandi uyabathethelele abangithandi uyangena kubo kuba nami ngathethelele uNkulunkulu ngosise phambili kathi Sathana bakuthimishaza yabona Ingayisantoni na